Amen. Ngizongibelezelela bazalwane angikwazi ukukhuluma kakhulu. Haleluya. Amen. Ngikhuluma nje kangaka. Haleluya. Amen. Sisenkonzweni ke wathandekayo enhle kakhulu nemnandi. Eyi kusukela nje izolo siyabusiseka abazalwane. Siyabusiseka kakhulu uyakhuluma uNkulunkulu. Yeah. Abantu bakhe. Haleluya. Ngisho njalo bazalwane ngithi uNkulunkulu thina nje sinekathi siyindebe zomlomo. Kodwa uyena olethayo. Yimi lapha nje angizathi ngifika. Yeah. uNkulunkulu yena ozoletha. Yeah. So bazalwane ekuseni inhliziyo yami iyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathatha uJesu, uJesu ophilayo. Amen. uJesu okunguyena yena. Yeah. Izwi lashunyayelwa kimi ngalizwa bazalwane. Ngoba izwi lifanele lilahle wena kuqala kande ubuthele kwabanye. Yeah. Ngisho njalo uma ngime enkonzweni ngithi angifuni izwi ngoba mina lingewenzanga umsebenzi. Lishaya mina kuqala kande bengilikhulule kwabanye abantu. Funa izwi lilimaze wena kuqala likuqondise endleleni ngaphambi kokuthi uyotshela abanye abantu. Haleluya. Bazalwane ekuseni ngumama nje ngiyaphila nabantwana ekhaya kuyahambeka endleleni ekhaya ngumama nasenkonzweni ngumama. Haleluya. Ingakho-ke ngimthanda uJesu ngaso sonke isikhathi ngaso sonke ngiyathumeka ebandleni ngiyaphatheka ngisesandleni bazalwane angikho ngaphandle kwesandla Yeah. yimi la bazalwane ngoba ngiyathumeka haleluya Amen. ube kumzalwane bazalwane ongathumekile athi mayithunywa athi hayi awukhombe lowa namhlanje angikho right yini ungabi ngakho right umzalwane kaNkulunkulu ngoba umzalwane uhleze e-right for ukukhuluma izindaba zikaNkulunkulu. Ekuseni nje bazalwane inhliziyo yami iyambonga uNkulunkulu kule nkonzo bazalwane sidlile kakhulu ngeke ngahleka umfundisi uMsimango wavele wahlala kumyalezo wami ebenginawo wavele wawushaya wonke wawuqeda ngathi ha weJehova nakho ukhuluma nonceku yakho. So bazalwane sisenkonzweni ke yomkhuleko. Yebo. Sisenkonzweni yasekuseni yomkhuleko akukho nje ezokusho okuningi ukukhuleka ukuthi umzalwane fanele azikhomithe kakhulu emkhulekweni Yeah. ngoba asikho esinye isikhali ayonqoba ngaso ngaphandle kwani komkhuleko. Umkhuleko ukuvimbela izinto ezizayo ongakazazi wena kodwa umkhuleko uhamba phambili. Haleluya. Amen. Ngithe ngilalela iredio yami ngelinye ilanga ekhaya lami ngijwayele ukulalela uSiyathuthuka. Uthi okhuluma umzalwane uthi mina ekuseni mangizothatha uhambo uthi ngivuka ekuseni ngigeze uthi ngifaka ama-perfume awu-3. Cabanga ama-perfume awu-3 azonuka amakhalazi angafani. So othi lama-perfume awafuthayo uthi ngigeze ngigeze ngiqede thatha ama-perfume ami amathathu ngiwaqhole ngiwaqhole ngithathe naleya ngiqhole ngithathe amathathu lama-perfume. Uthi omunye wenza kanjani ngoba phela lento lama-perfume ase-strong kakhulu. Uthi ingani ngoba phela ngifuna lama-perfume amathathu ngoba anamandla. Haleluya. Uthe yokuqala uNkulunkulu uyise, uthe yesibili uNkulunkulu indodana, eyokugcina uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Futhi lama-perfume ami angiphume endlini ngingazange ngiwathole. Haleluya. Kwaye kwangivuselela ukuthi impela uma umzalwane ungaphuma endlini ungacelanga uNkulunkulu ukuthi weNkulunkulu ngiyaphuma hamba nami ngwehlika moya oyingcwele eshanela phambili. Njengoba uMoya oyingcwele bazalwane usihambela phambili. Perfume yesithathu Moya oyingcwele. Haleluya. Perfume yokugcina uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu uMoya oyingcwele. Uyona ohamba phambili, uyashalela uMoya oyingcwele lapho uzohamba khona, uzohamba uze uyofika ngoba uyoqala uyakhuleka kulamagama amathathu. Haleluya. Ah Jesu. Haleluya. Bengakayezwini. Sizofunda incwadi angisaboni kahle bazalwane. UNehemiya wokuqala. Sizogcina ngevesi 4. Haleluya. Ngizocela ningizwele bazalwane. Nehemiya wokuqala sizofunda from ivesi lokuqala. Sizogcina ngevesi la-4. Cela ningifundele. 1, chapter 1, verse 1 to 4. Afunde sethulile bazalwane. Nehemiah chapter 1, verse 1 to 4. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi, ngakhala izinyembezi, ngalila izinsuku ezithile, ngazila ukudla, ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu. Ngicela uqale uvesi 1 ngane. Amazwi kaNehemiya indodana kaHakalayi kwathi ngenyanga kaKhisilevi ngonyaka wamashumi amabili ngisendlini yenkosi yaseShushani, kwathi uHamani uHanani omunye wabafowethu yena nabantwana bakwaJuda ngababuza ngabaJuda ababasele bese besi besindile ekuthunjweni naseJerusalema. Bathi kimi, insali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni, ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi, ngakhala izinyembezi, ngalila izinsuku ezithile, ngazila ukudla, ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu. Amen. Yilawo mazwi bangcwele ekuthi ake siwabuyisane. Yilawo mazwi bangcwele. Phakama Nkosi yezulu. Phakama Nkosi yezulu. Wena wengamele, wengamele wonke, wena wengamele, wengamele wonke. Hallelujah. Inkosi yamakhosi, inkosi ephakemeyo. Hallelujah. Baba, nanti izwi lakho, Hallelujah. uNkulunkulu wethu ongcwele, liphambi kwethu, uNkulunkulu wethu, khuluma ngalo, uNkulunkulu wethu. Khuluma kwenhliziyo yakho, uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba, ngizoma phambi kwakho, ngikhuluma kwenhliziyo yakho, egameni likaJesu. Amen. Yizwi-ke bazalwane, ekhulunywa indoda uNehemiya. Elithi izwi kaNkulunkulu, wakhathazeka kakhulu uma ezwa ukuthi izindonga zibhidliziwe, zishisiwe. Waba wangaba nakho ukuphumula, wangaba nakho ukunethezeka, kodwa lokhu kwamhlupha ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Lithi izwi kaNkulunkulu, waguqa phansi ngamadolo, wahlala, wakhuleka kuNkulunkulu wakhe. Akazange athathe ezinye izinto, wezwa ubuhlungu ngensali esalile ekuthunjweni, wasebuza ukuthi kunhloboni ngabasalele. Waphendula omunye wathi basele ehlazweni, bahlezi endaweni engalungile, izindonga zonke ibhidliziwe, konke kushisiwe, akukho lutho. Kodwa akazange akuphumule, wakhuleka kuNkulunkulu wakhe. Lapha emkhulekweni bangcwele, wakhuleka kuNkulunkulu. The time ukhuleka kuNkulunkulu, Yeah. Haleluya. Amen. Bazalwane umkhuleko uqoqa yonke into. Kungaba yini thina singakhuleki? uJesu wakhuleka. Haleluya. Kungaba yini thina siphile sivilaphe ukukhuleka? uJesu uqobo esimkhonzayo wabuzwa ubuhlungu ezokhashelwa. Kodwa kwabiza ukuthi akathi ukusuka kancane abashiya akayokhuluma noNkulunkulu wakhe. Haleluya. Nangesikhathi esidala uMoses wayemonyuka kubantwana baka-Israyeli ahamba ayokhuluma noNkulunkulu wakhe. Haleluya. Uthi omunye inceku kaNkulunkulu eyabambana noNkulunkulu kwaze kwasa yabambana, ngicabanga ukuthi yayibambana naye emkhulekweni. Yaze yathi uNkulunkulu wami ungangiyeki ungangibusisanga. Haleluya. Thina masikhuleka sithi 1 2 1 2 1 2 usuthule. Uyeke uNkulunkulu engazange akubusise. Haleluya. Ekuseni bazalwane ngithi asistike kuphi emkhulekweni. Umkhuleko bazalwane uyanqoba. Umkhuleko ubhidliza izingange ezakhiwe uSathane. Haleluya. Zibhidlika bazalwane uyibone usuhamba endaweni eqondile. Kanti uSathane akumisela intaba athi uzobona ukuthi uzokhuphuka na. Kodwa umuntu onoNkulunkulu noma intaba ingangakanani uyathi ngizokhuphuka nawe Jesu. Haleluya. Ayibona intaba isilula ajike sehamba endaweni eqondile bese ethi yimi lona Nkosi na. Bese bebuza abezizwa abangawazi umkhuleko ukuthi wenze ngani. Haleluya. Kanti nguNkulunkulu wethu ophilayo bazalwane. Yebo. Kuyahlalwa phansi. Uthi uNehemiya ngahlala phansi ngakhala. Ngakhala. Ekukhaleni kwakhe wakhuleka kuNkulunkulu wezulu. Ekuseni ngizosho njalo. Hey. Ekuseni ngizosho njalo. Ekuseni ngizosho njalo. Uthi omunye umama enkonzweni uthi kufuneka umama iphilifo lakhe lingagugi esifuba. Haleluya. Philifo likamama liguga la edolweni. Ngoba uma liguga esifuba uhambe ema kumafensi emzini yabantu ehambe lathi indaba. Haleluya. Bese liguga iphilifo esifuba lingagugi kuphi edolweni ngoba kanaso isikhathi sedolo. Haleluya. Uzothi bomama phinifa liguga edolweni not esifuba. Singatholi iphinifa likamama lidlavuzeke esifuba. Alidlavuzeke edolweni. Haleluya. Ngizosho njalo bazalwane. Kuthi umkhuleko bazalwane yikho konke. Ma ngingasheshanga ngavuka ekhaya lami kwaNgobese ngafika sengena umkhuleko wokuqala ngiye ngithi angibikanga. Angibikanga ngoba lo mkhuleko wona wokubika. Haleluya. Athi umhlabelele ecilongeni umkhuleko yigugu lamakholwa. Yilapho athola khona amandla. Athi umhlabele nxa sisemthandazweni sibika konke kuye. Haleluya. Wena ongakhuleka ubika kubani? Hey Nkosi. Hey ubika kubani? Hey. Nxa sisemthandazweni siyabika bazalwane. Haleluya. Umkhuleko wokuqala wokubika. Haleluya. Okubika ungokucela ulibale noNkulunkulu wakho umusho uNkulunkulu wakho ukhuleka ukhuleka ucela ucele kuze kuvuke indumiso uthi ngiyabonga into ungakayitholi. Haleluya. Uyibonga into ingakabi sezandleni zakho. Hey, Uthi Nkosi ngiyabonga yami. Nkosi ukuthi sengiphethe Yebo. senginayo usho into engekho kodwa uNkulunkulu seshilo ukuthi ikhona. Haleluya. Nalo msebenzi makuzoguga iphinifa edolweni uzowuthola egameni likaJesu. Haleluya. Nakho konke okufunayo uzokuthola egameni kaJesu. Uma kuzoguga ingubo ezansi ingagugi esifuba egameni kaJesu. Ngoba bazalwane esikhathini sanamhlanje uma ukhuleka uNkulunkulu ophilayo ungabambi lapha nalapha bajike sebekupha amanye amagama. Haleluya. Kuthi no akusenkulunkulu yedwa lo okungenzeka kanjani ngoba thina sikholwa abazalwane asilindelekile ukuthi silebazele izinto ezinhle. Hey Nkosi yami ngabe Thina kanjani? esikholwayo esithi sisindisiwe asilindelekile ukuthi sizoba nezinto ey'phathekayo kusasa. Hey Nkosi yami. Ngoba sidelelekile. Kodwa kuNkulunkulu wethu bazalwane ngomkhuleko kuNkulunkulu wethu siwutho bazalwane. Hamba uziqhenya uliphathe iBhayibheli lakho ungenakho ukwesaba ngoba uyodumisa uNkulunkulu. Asesabi bazalwane mangethe. Noma ngabe kuthiwa mhloboni, noma ngabe izimo sezithi cha, kodwa ke sesabi simusho uJesu enjengoba enjalo uyathanda awuthandi sizomusho. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Haleluya. Ingakho bazalwane simile sikholwa egameni kaJesu. Ingakho simile sikholwa egameni kaJesu. UNehemiya akayenzanga enye into. Umeze ukuthi abafowabo bahlezi ehlazweni. Uma ezwa ukuthi abafowabo bahlezi ehlazweni, waya phansi edolweni, wakhuleka wamusa uNkulunkulu wakhe. Wathandaza kuNkulunkulu osezulwini onamandla, waya kopheleleyo, ngoba uNkulunkulu wethu uma uzwa kuye uza kopheleleyo onakho konke, ongafika kumcela uthole. Haleluya. Ngoba unamandla onke akhona asezulwini. Wena kwakho ukuthoba, busuyambiza ngesineke, busuyambiza ngesineke. uNkulunkulu akathethisi abazalwane, mbize, umqale kahle, umqale kahle, umqale kahle, umqale kahle, umqale kahle, umqale kahle. Uma uzokhuleka ungene umusho ukuthi uNkulunkulu ongakanani, ngoba akafani nabanye uNkulunkulu. Umusho ukuthi uNkulunkulu ongakanani, uNkulunkulu ophakeme ohlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Uyabona kungathi nje uhaqazela nangamadolo usuye esihlalweni sakhe sobukhosi. Haleluya. Bazalwane, ngisemkhulekweni. Khuleka uyanqoba bazalwane. Khuleka uyanqoba. Khuleka uyasinqobela. Khuleka uyasivikela. Khuleka usenzela yonke into. Usinqandela nalabantwana esithi siphume siyokhuleka besala emakhaya. Haleluya. Ngoba bazalwane bakhona abantwana abanjalo, nabo singabashiyi ngaphandle. Ngelinye ilanga sibakhulekele, ngelinye ilanga umntwana uzokulandela athi namhlanje ngiyahamba mama, ngiye emkhulekweni. Sibashiyi ngaphandle, sibagaxe emkhulekweni, sibagaxe, singabaqalekisi, sibanikele uNkulunkulu kuphela, ngoba siyafuna kusasa ukuthi besilandele, kusala ukhiye ekhaya, ukhona uNkulunkulu wethu ogada, uNkulunkulu ukhona zonke indawo. Haleluya. Ingakho enhliziyweni yami ngithi uNehemiya akaphumulanga bazalwane. Mawusuka la ungahambi uyophumula, mawusuka la kule nkonzo esikuyona ungahambi uyophumula. Nehemiya akazange aphumule, akazange athi ngizophumula abantu besethunjweni. Mawuthi uyakhuleka uyinxusa laKristu, yazi inxusa laKristu liyenze likhohlwe nokuyikhulekela lona kuNkulunkulu. Likhulekela abantu, likhulekela abantu, likhulekela abantu, likhulekela abantu. Athi wena Nkosi uzosala ukulungisa lokho kungokwami, kodwa mina ngiqoqa isizwe sikaNkulunkulu. Haleluya. Uma uthunyiwe ukuthi hamba omusa ezweni elikude, uphume ezweni, amazweni angaphandle, uyokhuleka, uyonxusa, uyobanxusela, uyofaka ukuthula nakulezo exokozelayo. Wena uthunyiwe, uyakhohlwa ukuthi konje kwakho kunjani, nawe bazosala bekukhuleka. Haleluya. Asenze njalo ithando ekuseni, asikhulekeni, asikhulekeni, singakudebekiseli ukukhuleka bazalwane. Khuleka kunamandla, kunamandla, kuvula iminyango evaliwe bazalwane. Athi uSathane unqobile, uJehova wethu ungoqalayo. Haleluya. uJehova wethu bazalwane uyaqala, kodwa uqala ngoba uzwa wena. uNkulunkulu ufuna ukuzwa wena ukuthi uthini. Ngeke nje kusukela uNkulunkulu uthule. Fanele ukhuleke, umtshele uNkulunkulu ukuthi udingani. Haleluya. Inkulumo yami ekuseni ilapho ke bathandeka ukuthi asingaphumuli, asingaphumuli emkhulekweni, singayiniki isikhathi sokuphumula emthandazweni. Uhleze njalo uyiletha kuNkulunkulu, uyiletha kuNkulunkulu. Uyamthanda umntwana wakhe uNkulunkulu oziletha kuyena ngey'khathi zonke. Ngiyabonga. Amen.